Ukuthi wena Mthethwa ufuna ukuthi mntana wethu lo omuhle onokulunga ukuthi azongena nengane yakho lo mfundisi. Nina kahle kahle la ekhaya nikhathala lokhu niyidikadika ngesinene somntanami. Ufuna amadodana akho lokhu eshintshashintsha ngenguthi yemntanami. Veka iqiniso lelo. Uyabona inkomo zakho yize ezivuselwa muzi ezinye zazo zafa le zifana lezi yalela bhulu ufa ufan fan fan ayena loyo. Makoti. Sobuyile. Sibuyile Mdimazi, singacela ke nabe kahle. Hayi sami kahle. Ma, bengicela ukubuza ukuthi namhla ngapheka mhlawumbe. Awukupheki ivors man. Ulose so bese wenze nokubaba babayo kancane. Halela ukudla into ebabayo namhlanje. Yebo ngalungi. Bengicabanga manje ukuthi kanjani ukuthi ngiyifake mhlambe nembijwana kancane eceleni. Yazi ngisho baba phela uthanda. Yenza njalo intombazane yami. Kuthi nalaba abasemsebenzini babuye bathole sesiqedile ukupheka. Kulungile mama. Yo, khathele. Nkosi. Yebo Hlongwane. Hayi Nkosi. Awu. Iwe. Ntombi endala. Ayisazadla. Niyazana kanti? Hayi, khona ngiyamazi kodwa nje into engathini. Ngingamsiza ngani? Khona la ngiphuthuma khona. La ngashonelwa indodana yami uBhekumuzi Vusumuzi Mthethwa kodwa manje sengithola ukuthi akasifelanga kodwa wabulawa. Ukuthole ngobani lokho? Ubaba kwezwa ngesangoma. Sithini isangoma lesi? Sangoma sithena umkhonto ugwaze ekhaya. Sipho, ungakuthi usishiye kancane ngikhulume nomnumzane. Ayikho inkinga. Umsebenzi afana ngiyowenza. Mnumzane, ngixoxele sonke isitori. Kwenzakalani? Uyazi ngisakhumbula ngisho usuku zaze ngama-27 kuMandulo 27 September. Mina bengise Makoti, ngiyazi mntanami ukuthi isimo obhekane naso sinzima, kodwa ngiyacabanga ekhaya kini bakutshela ukuthi emendweni kuyabekezelwa sisi. Mina mara ukuthi ngihluleka ngibeketela. Inkinga nje lenginayo, nginadi tidli tasekhaya leli tadla tinkomo tanyambosi. Ngoba ngaba sikho ngake ngasikhona. Mntanami, ngizozama ukuthi ngikhulume naye uNyambosi. Ngiyacabanga ukuthi khona into angayenza ehlukile. Angiboni Mdimanzi ukuthi khona into longasayena. Njengoba sekuze kwahluleka bona laba bobaba omncane. Hayi. Khululeka wena mntanami, namhlanje-ke ngizoma emabhodweni wena uphumule angithi. Ngiyabonga. Shobane, ngizomthola umbulali kaBhemuzi. Futhi uma ngimthola, ngifuna umhlaba wonke wazi ukuthi uma kukhulunywa ngoPhehlimpi Abraham Mthethwa kukhulunywa ngobani. Ngiyakuzwa Dikiswayo. Ebengicela nje mina baba. Mayitholakala lo mbulali. Ungiphi ithuba naye. Ngesidansi itwalatha. Funa ukugeza izandla zami ngegazi lakhe. Kaze wayenzeni umntanami ukuba usengaze bulawe ngesihluku kanje? Uthini Ngivu? Uthi uzomthola umbulali. Maye, mayesho njalo wena. Ngiyamethemba. Wasephu weqindi. Ngibona nje le mali yanyambo sengathi iyaqala nje ayijabulisi kahle sengathi iyabula. Oh, le hhayi yena. Cha, bengithi ngizothi uma ngiqeda ukushanela lapha bese ngiya ngakhona ngiyoyilungiselela. Hey, unyambo sengangibulala uthanda unyambo kahle. Uyathi Thule imbalini lenyinto manje ifana nemuntu uma uyiphatha kahle uyinisela kahle iyaphathima nje imanyate libe yinhle kahle kanjalo nemuntu. Cha, malisho umdumbelela. Baye besho kanjalo. Hawu, nangu mnumzane. Hawu mnumzane. Ngeke ngimlungiselela ngibona ukuthi khona. Hayi, hayi, Thule, buchubeke umsebenzi wakho la. Ngisela wena la uzephule isihlahla la umyekele lo indoda le inemandla le itawuphakamisa. Thula ungasho mfana omdala. Hawu, mnumzane. Uyaphila? Cha, ngiyaphila mnumzane, ngiyajabula. Ngiyajabula ukubona ukuthi Mnumzane. Kamnisi. Mvuleni. Hayi. Gwadla gwadla. Ngophezimayaka. Sikhuza sami esihle ngathi ngihlo sesanda kulenjwa. Uyaphila kodwa. Amen. Uyangibona njengoba ngithi igubedele njengathi ngilisulumane. Ubhekile nje. Ngibhaleni lami, liyashisa leli langa. Letinkondlo takho nje, eyi into yokugcina nje lengifuna kuyiva. Ayi, ayi, ayi. Lalela. Sohamba ngiyokwenzela isiphuzo sami nawe lapha phakathi. Ngihlezi ngikutshela Kamnisi ukuthi angisoze ngahaya kuzona iy'nkondlo lezi. Hey, mnumzane. Cabanga ukuthi ngishiye mina ngiyolungiselela. Kulungile Thula. So, Thula mina ngeke ke mithi. Bese umtshelile inyambosi ukuthi wenza bekuthi ungene ngathi awuyivisisi kahle la ufana naye. Ithi ngikwenzelani manje lapha? Ukuthi asifunani phela. Yazini, cobe ngale. Ngiyakubona uyaphupha. Uhambe yaphi ngoba sisakhuluma. Yenceku. Yemfundisi. Yona menzi. Phakathi kulehlelo lakho lemqashiyo waseJamaica. Phakathi kulehlelo lakho lenzamo yawamarasta. Ngedlulisele nawo umlayeto emagunjini lamana lomhlaba. Uthando kaluthonjani mosothandweni selashaya umlabalaba. Uthando kaluthonjani mosothandweni selashaya umlabalaba. Abesimame bakhomba besilisa besilisa bakhomba besimame. Sanibonani ekhaya. Asiza baba wafika. Nanamhlanje ngibambele ngale khishini. Hey, yalizwa iphunga ukuthi leli yaligcina nami ngisaqhetha lapha kini. Hayi phela kodwa mntana yoshaya ibodi. Hawu baba. Phela sikugi namagxolazi. Hawu yazi baba, ngiyaba emsebenzini ngasavalelisanga. Ungibizele phezulu. Hayi khululeka ndodana, uyabona nje kusasa uzobuyela e-ofisi ufike uthathe ifoni yakho bese uyavalelisa kahle ngoba asekho nesidingo sokuthi ubuyele khona. Hawu. Kanjalo nje baba. Phela kunjalo. Hayibo, kahle buya phela sisadla menzi buye. Nkosi. Wethu awusasho uhambe kanjani? Hey bhuti, ngihambe kahle yabo nje ama-CV. Wafaka kuzo zonke iy'ndawo lezi. Hayi akunankinga. Ngicabanga nami sezokhuluma nomthetho ngizwe ukuthi kuhamba kanjani lapha e-ofisini yamayini. Ngempela bhuti wami. Cabange nje sengisebenza emayini. Ha. Ya no khona ukuthi uyi-one lapha. Lokuhamba umgazi nje. Kuyenzeka ukuthi sikhona isikhala lapha. Manje ngakwazi ukunika into zami ungihambele nazo. Asilinde ngikhulume naye kuqala bese-ke sobona bathini. Okay. Ya. Nyambosi, senabekela amanzi okugeza kahle. Hayi yabona-ke futhi namhlanje ngifuna ukuthi uwenze bemaningi agcwale ngoba ngifuna ukuhlala ngiphumule lapha ebhavini. Eyi futhi usuku lwakho namhlanje belude kakhulu. Eyi nabakwamnisi nabo. Hhayi-ke kodwa bona bengazi ukuthi bazoza ngoba nje sibhizi ngendaba yokuthi kungenwe nje undodakazi wabo hhayi. Kodwa ngabe uyayibona nje le ngane ukuthi ayingeni nje indaba yokungena. Makoti akahambelani nje nayo la. Kodwa-ke indlalifa yala ekhaya kumele mayivundle esiswini sikokwamnisi. Baba wena ubona ukuthi nje sekahlukumezeke kakhulu umntana abantu. Vele simyeke nje. Uyabona ibalulekile lento ukuthi siyenze. Futhi ngizokwenza okusemandleni ukuthi umakoti ayiqonde kahle lento. Ngiyakutshela. Ngelinye ilanga uzobe ngibonga yena ngalesi sinqumo ngesithathayo. Hhayi angazi ukuthi kumele senze njani. Kodwa sithembe uzohambelana nayo le nkulumo. Ngoba phela uthando olubalulekile. Kufanele wazi ukuthi uthando oluvela kowesilisa. Umuntu wesifazane yena okwakhe kodwa ukuthi nje ahloniphe umyeni wakhe bese kwakhiwa umuzi. Mawusho njalo nami siyazwakala. Ngathi mina ngiqhubeke. Ngiyageza. Yemix. Ngizaba uthanda ukungilekelela uma ngisebenza. Oh. Yebo ngiyathanda uzokunakelela. Uze ubone ukuthi ngiyakunakekela. Awusho la. Mara kuyavela kuwe ukuthi ngingusikoni wakho mina. Kona vele utayiyekela nini lento yokuthi ungikhumule ngigqokile ulale nami. Nje usakhumbula ukuthi ngingumfati wabhuti wakho umakoti la khaya. Akunjalo Sigwiza. Wena uma ubheka awuboni ukuthi ubaba ucabangela ikusasa lalo mndeni. Noma ngathi uyalicabangela lelo lekusasa lakho nina nanyambosi. Yini zabo ungalicabangeli nale ntombi yakho lele nasipoti? Angithi wena unentombi. Phela kuhlanganiswa mina nawe. Kufana nekuthi kuhlanganiswa inkomo neligundwane. Yemenza. Awungitshele la. Nje usasindisiwe wena noma sewuwile bhuwa bhabhalala ngesisu. Sekuvele kuphelile nje kwakho naKristu. Khumbula ukuthi uthe ubaba inkosana yalo mndeni kumele ivundle lesi sakhe isisu. Noma kunjalo means lo msangano wakho nanyambosa. Ngicela ukuthi uphele. Wena unemuntu. Ngiyakubona ngathi nengqondo yakho ayisebenzi kahle. Unani? Sigwiza sami. Ngicela siyinikeze ithuba le nto. Yathi kutheni? Ngoba awunamsebenzi walutho. Ubhorekile. Ngicela uphume uyolala. Ungishiye ngimoshele ititsha leti ngiphisi. Ya, kulungile. Ngizohamba. Sathane uzongenza uma ngihamba ngekukhanyeni. Angeke ngenze lutho mina mangihamba ekukhanyeni. Sathane uzongenzani uma ngihamba ekukhanyeni, mina angeke angenze lutho mina mangihamba ekukhanyeni. Siloli loli la, oh, siloli lolo la lo, oh, angeke. Yabona Velephi, sisi wami, jealous down, umona mona. Uyabona uMthetho yindoda emadodeni. Vele. Umbuke kahle. Yazi mina ngithathekisa yini bhuti? Yabona umntanami lona oshadele khona. Hlakaniphile. Ngithanda ukuthi ushadela kabhode consisa amathe. Eyi! Hawu Sathane. Hey, yazi ungenwe umuntu o-right. Yabona lokhu menze kona uyindoda. Eyi! Eyi mara kuyanyanyisa ngale nsindiso yako iningi le. Bhuti, ayeke lokukhuluma indaba enkulu. Asicule. Dlala ingoma bhuti. Sathane uzongenza uma ngihamba ekukhanyeni. Sathane, uSathane. Eve, ngena kanjani lapho kaNkizile? Awukho umuntu engikhiyelwe mina wesipho. Ngikwenze njani kusemanje ufuna ngisiza ngani? Ngizobuza imibuzo embalwa la. Futhi uphendule ngokucophelela. Okay. Buza. Waze ngokufa kaBhekumuzi Mthetho. Cabanga ukusangane kabi. Ye wena nje. Ngalinga ungijwayele amasimba mina. Phendula umbuzo. Wazini ngokufa kaBhekumuzi? Ngazi ukuthi uBhekumuzi washona engozini yemoto. Ukuthi wabulawa ngaqala ukuzwa ngoNyamboza. Nake naxabana ngaphambi kokuba afe. Eve. Lokumphathi wami uBhekumuzi. USipho. Ufuna kuphinde ngenye impama. Ngaze ngixabane noBhekumuzi Eve. Nalokho uBhekumuzi befana nomvotsho. Ngiyakuzwa-ke. Lana ngifuna umbulali wesipho. And ngizomthola. Asithembeke nkosazana ukuthi uzomthola. Kodwa le yakho ukuthi ungibeke isandla ngizosixabanisa serious next time. Yabona lento yakho futhi enye izonginyanyisa ukuthi ungene la ekuseni uzoba ngumsindo. Uzothusa ingane. Sipho unengane? Ingane ngithatha kudadewethu. Owubani udadewenu? Ngowethu. Khululeka usazomubona. Lihle igama lakhe. Ngiyafisa ukuhlangana naye. Bhuti, ngabe konke kuhamba kahle? Ngizwa umsindo phela manje. Hayi, khululeka dade. Akunalutho. Sawubona sisi. Wena ke igama ngubani? Oh, u-Owethu Makhubu. Sisi omncane kaSipho. Owethu. Umuhle njengegama lakho. Nabuya bhuti ngisawugeza. Ngisela amanzi akho. Okay. Ngisesabishwa njengenja yencasivalo, angidliwa ngumzwa ngethwa yengane, umhlolwa usekhaya. Asengibaphule. Shimdi Entertainment, sivela la kwavela khona izazi.